Yabona sibonisane endweni ezini. It's about to go down. Yini wena nje love language yakho wena? Love language. Yeah. Listen. Yeah. Sindebele. Yini? Sindebele. Hayi. Lapho vele Oh proud. proud. You are slow learner. Fucking idiot. So wena love language yakho yini? Yabona isindebele. Isindebele. Yazi bese siyapha. Yeah. Siyakusizulu. Ay. Mixed. Siya mixed above. So wena nje love language yakho ngilezo kuphela wena. Uyazithanda ne? English mina ngiyazi. Yabona English angiyazi. Yabona yona nginokuyiza ngizoyiza. Ngifunde vele completely. Nethi mara ukuthi ngikhulume. Wena study isiNdebele wena. Isindebele bafo man. Bona I think asiyivale bathi Ivale. love language yakho uthanda isiNdebele. Isindebele lapho. Yeah. Umrebeke inobani? Akathola IG handle. IG handle. Yeah. Aye ngusiyabonga lona. Siyabonga. Yeah. Ayivale siyabonga. Siya uzongithola.